Sikebhe Mketula, ngivule isikebhe lapha forum. Isikebhe sodila nezinto nje ey'lula, ey'nzima kodwa ey'lula esikebheni ngoba ngiyazi mina sodila kanjani nazo. Isikebhe kufanele silwele amalungelo abaculi ngoba siyi-forum nje, silwele ama-right abaculi. Kunomculi othola ukuthi wake wasebenza waqashwa akaze akhokhelwe imali yakhe nani nani. Uma sekusuka mina njengoba nje umshovu inkani kwaba nenkani ngiyindlala ephika amambala sebesulwa amadevana ngoba nje ngiyimi nje yabo. Sengahamba lapha nethimba lami lesikebhe siyosiza umfana omncane noma ubaba omdala oxhashaziwe somewhere somehow, sigcine sisenzela ukuthi iy'dingo zakhe zilunge. Uzobona lo muntu onodlala ngaloyo muntu ukuthi hawu lo muntu khona inhlangano la asebenza khona ngoba